wemona ukuba akekho umuntu ngabe udlala ngobani. Kusukela mhlazane ngithola imali ngafaka u-stop nonsense ekhaya. Abantu bathi ngithwele ngamakundwane alemali. Umakhelwane wami naye akangifisela okudla. Bengisambela ngenye imini laduma langisikazi izulu, efuna uqeda ngempilo yami. Kanti walingidlela nasemsebenzini umeneja wami ungidlela umona, ngoba njalo nje ungiphoqa ukuthi ngiduduze lo mgodoyi wakhe, noma esazi ukuthi uyaluma futhi nawe unomoya. Angisayikhuluma kamfasa mfowethu, ngoba njalo mangiphethe uplastiki ungibuka ngeso likasathane. Yeka ngibona nawe ungazwilela 50,000 wila fashion imfihlo yami. Namama ngu-SABC iviki lonke wila fashion.